Yeah, chilling with the Zulu man. Yeah, chilling with the Zulu man. Igama ukhohla mfazi soyidelela indoda uMatu bayishiya mkhonto kwaza amazulu and this is a chilling with the Zulu man. Ngikubingelela ngiphansi izwe libomvu kwamthemtengwayo. Ngihlelelana gogo from Ganja village ngihleli ke nogogo uPeggy Nkonyeni. Gogo angibonga kakhulu ngesikhathi sakho ngikwamukele kwi chilling with the Zulu man. Ngiyabonga mfaka ngibingelele bonke ababukele emakhaya. Yes, kuyintokozo enkulu ke namhlanje kumina ukuthi ngibe la ngizwile ngedumela le ndawo ngezwa ngendlela ekusetshenzwa ngayo. So sengithi ke asondele ngeke ngizocobeleleka ngolwazi. So monganthatha nje ungibuyisele emumva ekuthini iqale kanjani iGanja village and I to believe ukuthi I want to say wellness center called Wamqamane in the same facility ukuthi iqali kanjani indawo le. Ngiyabonga kakhulu ukuthola leli thuba ukuthi sichaze ngendawo yethu esiyithanda kakhulu. We are in a rural village. Le ndawo ingaphansi kwaNkosi uMakhanya uMnguni. Idume kakhulu ngokuthi kusezwe libomvu kodwa isigodi sethu lesi kusemtamtengwayo noma eDiphini noma eGanja village. So njengoba nibona nje kusemakhaya la sithanda kakhulu ukukwazisa abantu ukuthi siphila impilo yasemakhaya. Ngisho nokudla esikudlayo ukudla nje lokho kwakudliwa okhokho nokhokhokazi. Eqaleni izijingi isigwaqane sigaya umqombothi sidla imfino yethu eyintanga sidla ocadolo sidla imbuya sipromote lokho nje vele because the main intention is to promote a rural economy and we are also promoting rural tourism. In the long run, we will be expecting guests from all over the world. Actually, we have engaged our neighbors. Singasho nje ukuthi we can actually declare ukuthi we have more than 10 families who are ready to accommodate guests from all over the world. Abenemizi emihle nje eseyiready ukuthi ungafika noma nini ulale la endaweni yethu yasemtamtengwana. Ngibonile impela ngiza ngapha imizi emihle eziteze zikhulile phezulu and ihlobile isezingeni impela. Sikhulume ke right now ironically you mentioned this jing of which was my favorite traditional food. But moving on to ukudla and kubaleke ngani ukudla esikudlayo and kungani qhakambisa ukuthi ukudla kwesintu enikwenze ngendlela thizeni. Thina la siyakhulisana ngolwazi. Yes. Lwezinto ezi-indigenous ngoba sikholelwa ukuthi izona ezazi healthy. Ngiyethemba ukuthi nibonile ukuthi sitshalile ama-vegetables la, inhlobonhlobo zama-vegetables. Sitshala organically, sitshala ngomquba, asifaki any chemicals. Yes. Njengokuthi nje abantu abaningi bahamba bayothenga ama-fertilizers. Thina we don't involve ama-fertilizers in whatever we do. We grow our food indigenously. And we grow organic food. Even inkukhu esiyifuyayo asiziphi nje lokudla lokho chemically laden. Sizipha nje umgqakazo sizidedele futhi zihambe egcekeni kuthiwa free range. Uma zalela amaqanda zikhipha ama free range eggs, you know, because sikholela ku entweni as natural ukuthi akube khona iqhude nesikhukhukazi phuma iqanda phuma ichwane. You know, so manje mangabe inkukhu izodla idle bese ikhipha iqanda kanjani. That is unnatural. Ubaba engekho fanele kube khona ubaba kube khona umama bese kuqhamuka izingane namaqanda. So si promote kakhulu izinto ezikanjalo izinto zesintu njengama Africa ama Africans eAfrica, you know. Well, yes. What would you say are the benefits of organically grown food, and what would you say are the disadvantages of genetically modified food? Yabona abantu abaningi sebephathwa izifo okhokho bethu nogogo bethu ezasingabaphathi njengo BP, o diabetes, o cancer,
ingoba sesidla noma yini ekakhulukazi ukudla oku genetically modified. Kanti mangabe udla oku original, oku indigenous, uyazi avoid lezo zifo lezo. Ngakho ke ingakho senze i-wellness center sayibiza ngokuthi KwaMqemane Institute of Wellness. Siyayenza ama health talks la si empowerisha khona abantu bala ukuthi kahle uma uqala nje ibhodwe amafutha upheka ngani. Abantu abaningi bapheka ngecanola oil. I-canola oil becabanga ukuthi iyona the best cooking oil ever. Mhlambe engconywana kunamanye kune sunflower oil. Kanti i-canola oil is not good for your body. Siyabafundisa lokho ukuthi coconut oil noma olive oil efanele ngabe upheka ngayo. And why? Because khona akufani nalokho okushisiwe, amafutha ashiswe kakhulu azakhishwa ama nutrients efanele ngabe alekelela stimulator izinto ezithize emzimbeni wakho. Then besides that sibafundisa ngobungozi bokudla oku genetically modified. Base ngisho ukuthi abantu abaningi baphathwa o-cancer nani ngoba kufike kube into foreign emzimbeni wakho. Ama blood cells akho athwale kanzima ukuzama ukuthola ukuthi kahle yini lento oyifaka la emzimbeni wami ngoba uNkulunkulu wasipha everything, umveli nqangi nje wasipha konke esingakwazi ukuphila ngako la. Siphinde thina ke senze sipromote kakhulu herbal medicine ngoba sikholela ukuthi yonke into oyibona le egcekene eyisihlahla. There is a reason why God created that plant, that herb. There is a reason. It's either idliwa inyoni noma idliwa inyamazane noma fanele ihile mina amehlo noma indlebe noma ikhanda kanjalo. So we are also promoting herbal medicine. But currently la kwaMqemane sidila kakhulu nama parasites. Sikholela kakhulu ekuthini abantu abaningi bagula izifo eziningi zenziwa ama parasites ekuyiwona asiphazamisa emzimbeni yethu. Ungathola ukuthi ugogo une dementia or Alzheimer's disease, uthola ukuthi ama parasites asehambe aze intruder kuma brain cells akhe. Kanti mangase ubulala ama parasites lawo ugogo ngaphinda abe right futhi. Cancer ama parasites enza yonke le nto lenzeka emzimbeni yabantu. Ngakho ke eyethu i-approach ye-therapy i-anti-parasitic, and we also believe ukuthi umzimba udinga uku-oxygenatwa. Ingakho ama-patient wethu senza sure ukuthi siwafaka i-oxygen for 10 minutes at a medium level every day. Ngoba mangabe uleke oxygen, it becomes very, very difficult for your blood cells ukuthi stimulate energy efanele ngaba stimulator ne health condition yakho nje uthola ukuthi ya deteriorate if oxygen ungenayo emzimbeni. Then ke sigxile kakhulu ku nutrition. Yes, ukuthi mangabe u diabetic ngeke uwadla ama carbohydrates, for instance ngiyalinganisa. Mo uphethwe icancer, please avoid inyama, yabo. Kanjalo nento eniyithanda kakhulu nesebancane. Nathi ke kodwa ke sigcine sesiyithanda cheese noma ake ngithi dairy products. Ama dairy products siyayisithi kubantu awuthi unciphisa kuma dairy products. Uthola umuntu edla ubisi. And that is for cancer patients, right? Yes, okay. For cancer patients. Nawe kodwa nje ungenayo icancer siyasikwelule ukuthi dairy products, please avoid ama dairy products. Ngcono the good thing is that there is always something to replace lento esithi please avoid it. Njengani uma ngithi ungabisa liphuza ubisi oluqhamuka mhlambe enkomeni ngiyalinganisa. Lukhona ubisi oluqhamuka kwi-plant njengo almond milk, or rice milk, oat milk, yabo aku plant based ke lokho instead of ukuthi kube animal based.
Kodwa ke phela it's fine mawubona ukuthi ungaqhubeka nalokho ungaqhubeka nako kodwa khona izifo ezingadingi ama products are animal based ezidinga nje ama products are plant based. So I approach yethu ukuthi correct nutrition yakho ukuze umzimba wakho ukwazi ukustimulate kahle bese futhi sifake oxygen kwi wellness center ke the wellness center that we are talking about. Ngale ukuthi uze kufika esikhatheni sokuthi ngiyagula until I take my diet seriously. As a person who's young, who's healthy, what advice do you have in terms of ukudla engekudlayo to make sure that I minimize the chances of me being sick just as any other old people? Because umuntu uyakhula gcina kuthiwa wavele wagula wahamba wavele wagula wahamba. As umuntu omncane osakhulayo, what can I do at this point on my diet, on my daily life to make sure that I minimize those chances? Okay. Into yokuqala nje fanele uyiqaphele ukuthi umzimba wakho fanele ungabi acidic kodwa ube ku side le alkalinity. I pH system yakho should be balanced. Yes. Towards alkalinity instead of acidity, you know. Uma ngabe kwenzekile ke sathola ukuthi umzimba wakho u-acidic. Sithi zama ukuthi uthatha just a teaspoon of sodium bicarbonate every morning and before you go to bed. Yes. Then ke uzogcina ke ama levels wakho pH level yakho isi balanced kahle usunga ungekho acidic. And avoid izinto laden with gluten like your flour based products. Niyawathanda amakhekhe angithi sengathi ungathola amakhekhe enziwe ngoflour okuthiwa gluten free, you know. Yonke into ibe gluten free, then ke ungaku-avoida okunye ukugula osekuphatha kakhulu abantu beza nidla amagwinya noba niyanqena ukupheka kodwa uflour wakhona wrong, amafutha wrong, yabo, so it becomes difficult for you. So isifo siyasidla nje every day, each and every day. Yes. You mentioned dementia, you mentioned cancer, la komqemane eziphutheni ezinye izifo enizilaphayo and eziphi insiza kusebenza anisebenzisa ukuthi ilaphe lezo zifo. Although I cannot divulge everything, yes. Ngokwama therapeutic interventions ethu. Yes. Njoba sengishilo oxygen, you know, oxygen is very important. Okwesibili ukubalansisa i-pH level, ama pH levels towards alkalinity yomzimba. Then sine enye ke i-cure esibiza ngokuthi i-mineral miracle solution. Yes. Yona ke iya intervene impela ezifene eziningi eziphatha abantu la. Bese kuba khona nokunye ke esithi uma ke ama parasites usuwabulele ke emzimbeni aphuma kanjani lawo ma parasites. Senza sure ukuthi one sikwenza i-colon hydrotherapy. Ngicabanga ukuthi senibonile i-colon hydrotherapy yenziwa. And then two siyayise okay, i-colon hydrotherapy itargeta i-large intestine. And then bese kuba ne-colon cleanser yona itargeta i-small intestine. Uma sesikwenzile konke lokho ama-parasite asefileka ama-parasite ngalezi zinto esengiyimentionile. Siyayibese sifaka okunye esithi ama-binders ukuthi uma mhlambe siyithole kuma-brain cells akho then into izowabinda lama-parasites iwabuyise ize ukhiphe kahle through istool sakho. Khona ke nezinye izinto like activated charcoal, bentonite clay, izinto esizisebenzisayo as binders ukuthi ke angahlali phela esefile emzimbeni wakho angazi azophuma kanjani, fanele aphume through istool. Right. Mawucabanga noma mama nithatha ukubheka as abelaphi, nibona ngathi ulwazi kusuka kubantu abadala okhokho nomkhulu lwalahleka kuphi kuzoba imanje?
Kukhona i-period ye-colonization. Yes. Ngiyaxolisa nje ukuthi ngizokhuluma ngathi ngiyapolitika. Kodwa i-colonization yafika one yadila ne-culture yethu ukuthi ndasiyikhohle ukuthi siwubani. Ngokwe-culture yethu omkhulu nogogo babazi ukuthi each herb le yokwenza lokhu le yokwenza lokhu ilapha lesifo. Kwase ku-introducewa amaphilisi i-pharmaceutical industry. Yes. Omunye nje wafika la edla amaphilisi awu-20 per day, you know. Kushuthi each and every organ nje khona emzimbeni yakhe make waphathwa into encane sekunephilisi la khona. Yabo ama-kidneys inephilisi la khona, i-liver inephilisi la khona, yonke into inephilisi la khona. Agcine u-20 egcwele isandla la, yabo. Uthe esuka ke lapho kwasho ukuthi amanye ama-organs ase eba weak ke manje collapse kamanye ama-organs ngenxa yama-chemicals. Into ongeke uzuyichaza ukuthi kahle kahle kuhlanganiswe ini. Ngisho uliphuza ulithola li-packaged kodwa kuyabhalwa ama-side effects akhona laphana. Kuncane kakhulu la uzothola ukuthi ama-herbs lawa adalwe uNkulunkulu anama-side effects serious nje angaze akubulale, except if mhlambe wenze i-overdosage ke somehow yaleyo herb or mhlambe ngawamixanga ngendlela efanele ngabe wamixa ngayo. So ulwazi esifisa ukudlulisela kubantwana bethu lolwazi esinalo njengamanje. Like for instance, besitshelwa lapho ukuthi i-cannabis esibiza thina ngokuthi umthunzi weinkukhu noma insangu i-drug embi ebulala isizwe, ebulala izingane. Kodwa sizama ukwenza research ukuthi ngabe ngempela iyabulala yini. Iqiniso ukuthi during the period of i-COVID-19 ngabo 2020 wakwalibona irasta lesibhedlela akaze kube khona akekho ngase athi wakabona irasta ku-queue esibhedlela kuthiwa liyagula liphethwe i-COVID-19. Why is that? Kusho ukuthi lapha kuleya herb leya ekuthiwa i-cannabis kunezinto ezi-antibacterial, you know, le bacteria le iyayibulala abantu or whatever ke ungayibiza nganoma yini ke, kodwa abantu abagqila ekuthini hayi thina sizozidlela yona. Uyidla indlela eziningi, asisho ukuthi ayibhenywe, asisho ukuthi wonke umuntu akabheme. Ugogo akasho ukuthi abuse it. Asisho ukuthi talking about medical terms here. Yeah, yes, asisho ukuthi ayi-abuse kodwa mina ngangenza itiye. Yeah, just as a herbal tea ngiphuza njengetiye during that period. Ngihlanganise namanye ama-herbs like ziningi kakhulu ezinye izinto omsuzwana sikuhlanganise bese senza ama-tinctures siphuze asikaze siphathwe i-COVID. I think we can go on and on about herbs. You've mentioned ukuthi each and every plant ekhona there is a purpose yayo. By the way, Gogo was we walked around igceke. She was actually picking up some of those plants and eating them to show us that they are not as harmful. And honestly, we are surprised because because you don't think or you do not know that it has some special power that it can bring. But now we have healed the body. We've spoken about how to heal the body diet-wise, and there is also holistic health, right? Of which is something that I was told that you also deal with in this. Yes. Yeah. Tell me about that. Yeah, we emphasize on dealing with the body, yes, the mind, and the soul, you know, as a human being. Physically, you need to be healthy. Mentally, you need to be sound. And then spiritually, you need to be sound as well. Kanjani? Okay, sesikhulumela ama-herbs nayo yonke into. Nokudla okufanele kube organically grown. Yes. And cooked perfectly ngendlela ezokwenza ukuthi ube right. Kodwa umuntu siyayisim engage nje
like for instance ungathola ukuthi umuntu usene cancer kanti mhlambe khona I-abuse she or he has been a victim agqibelana nalezi zinto ngaphakathi kuyena ngesikhathi egqibelana nalezi zinto then ke ama cancer cells are develop ngaleso sikhathi siyam-allow ukuthi ashare istory sakhe with one of the therapists kakhulukazi abantu abenze counseling and we allow people to cry you know ngisathi ungixoxela bese uyakhala nami ngixoxelo kwami esengadlula khona it becomes you know better kulo muntu ngoba nina abantu besilisa niyentshela ukuthi indoda ayikhali yabo ushonelwe uma ushonelwe ubaba ushonelwe ugogo kubhlungu kuwena ukukhulisile bese kuthiwa hawu vuyo indoda ayikhali ubizwe lapha eceleni ungakhali indoda ayikhali lokho okugqibelana kune pain kugcina kuaffecta in the long run last we allow you to cry your pain out ongakaze ukhale out we cry your pain out and then with regards to your soul senza sure ukuthi we pray you know we believe in God we believe in Jesus Christ we believe in ancestral spirits and we believe in other spirit guides ukuthi akekho umuntu ophilayo ongadalwanga uNkulunkulu yes akekho umuntu ophilayo ongena ama spirit guides yes akekho umuntu ophilayo thina ke indlu emnyama sikholela kakhulu nakubantu abadala nginikhombisile lapha ukuthi sinoguqa sithandaze indlu yoguqa iyahlonishwa la kakhulukazi la KwaZulu Natal then kube khona ilapho sikhuleka kakhulu abantu abadala ukuthi bokhokho bethu bokhokhokazi bogogo bomkhulu singabantwana benu siyanihlonipha now and then siye sibashisele nempepho babona ukuthi siyaphila nathi sazi ukuthi bakhona basibhekile la egcekeni konke lokho ingakho ngithi body mind and spirit. You mentioned God, you mentioned Jesus Christ, and you mentioned Amadlos. That is Christianity and African spirituality. Would you say, because most people that I've spoken to as well say that you can't recognize Christian and recognize Amadlos at the same time. You have to recognize one. To you, how do you say they interlink, or what would you say in that case, in that context? Okay, into fanele bayi understand abantu ukuthi it becomes difficult for you to connect sometimes directly with God. Yes. But you connect through your ancestors. Yes. Or you connect to Jesus Christ, who is the Son of God. I need to connect to a Trinity, with spirituality, a Trinity, your God, the Son, and the Holy Spirit. You know, so it's your choice. You have a choice in life, whether you believe in your ancestors or you believe in Christianity. Yes. I don't want to say it's Christianity, but I want to say spirituality. And all what I'm talking about has to do with, ancient spirits, ukuthi khona uNkulunkulu khona namadlozi ngiyakholela khona kokubili. Right. I think you gave an absolute sweet perfect one. You also tell me what do you think of on that matter here on the comments, and check out our other social media platforms as well. Just to dive out of the topic, Sangzovala, you mentioned that indoda Kylie, of which we're told that is cooler, and then sikhule sikubone lokho masikhula ukuthi indlela esiphatha ngayo emhlabeni jikelele angathi kuyekusiza kona ukuthi ugcina ungasakhali ndlela na emhlabeni siphila nabantu besimame siphila nabantu besilisa, so masiphila nabantu besimame sikasibona ukuthi ukukhala kwami angathi akungisize lana, yabona ukukhala kwami angathi
ongintekenteke, right? If I may use that word. So just to get advice from you as umuntu omdala indlela mhlambe esenike nibone ngayo izinto ezenzeka in terms of abantu abasha, because you always see the difference with okay thina ngesikhathi sethu kwakanje ngesikhathi sethu kwakanje nanenza kanjani mhlawumbe ukuthi omkhulu noma ngesikhathi senu abantu besilisa bakwazi ukuthi nabo babeke uvo lwabo oluntekenteke ngale ukuthi baziswe less of a man, if I'm putting that correctly. Mina ngiyakholelwa ukuthi umuntu wesilisa fanele azivalele somewhere akhale makubuhlungu. Hayi phambi kwabantu besimama, akhale yedwa. Yebo. Okay. Hayi phambi kwabantu besimama. Ngiyakholelwa ukuthi kubalekile ukukhala. Ake kuthiwe nje kudlula emhlabeni uma wakho. Yes. Ungangakhala ngoba yini? Cry, definitely. Ungangakhala ngoba yini? Fanele ukhale. Yabo, ungakhala phambi kwefamily yakho. Cry that pain out ngoba it's painful. Kodwa kulokho kwabantu besimame abantu abami ungaze uyibulale. Ngiyazi ukuthi ngesikhathi uthando lisuke deep. Yes. Fanele uyitshele into eyodwa ukuthi this one was not meant for me. I will get my partner one day, you know. Right. I will be exposed to my partner one day. Kusho ukuthi lo ubedlula nje, bengidlula nje kuyena. Ngiyaye ngiphatheka kabi kakhulu ukubona umuntu eze ayithatha impilo yakhe ngenxa yokuthi mhlambe uphoqwe nje ipartner yakhe. Yes. Ngoba ake ngibuyelela kuma into yama spirit belief yami. Yes. Ngikholelwa ukuthi you cannot really have access to your ancestors uyibulele. Kuyaye kufanele ukuthi kube khona umuntu ozoze akugeze, akuxolisele, uhlala laphana le ubabone unayo ifamily yami laphana, kodwa awukwazi ukufikelela kubona. Ngakho ke ngiyafisa ngempela ukutshela nje abantu ngibaqhayisa ukuthi ungalokuthi uyibulale just because somebody has disappointed you. Yes. Themba niyezwa ke lapho majongo. Ngathemba niyezwa lapho majongo. If kuphela vuma kuphela mfethu akusiyo umuntu wakho lo uthi gogo qhubeka usazomthola omunye usazomthola owakho. Gogo abantu senibasizile la ekhaya uma sebephumile la ekhaya impilo kubona nike nimonithe kanjani ukuthi umuntu usesizakele and how do you keep contact ukuthi umuntu aqhubeka asizakale noma esephumile la ekhaya? Kuyaye ukuthi ngo last 2 days yes umuntu sesomdischarge asithi akuze ifamily yakhe, ifamily member noma umuntu nje olekelela ekhaya, sizomkhombisa ukuthi how do you prepare food, sizomkhombisa ukuthi i-therapy azophuma nayo fanele ukuthi ayithathe kanjani. Ngalokho sizoba neshow ukuthi mayifika ekhaya uzoqhubeka nalendlela ekade simfundisa ngayo la ekhaya. Kodwa laba abanama serious diseases like abo cancer siyayisenza show ukuthi uyahlala nje kuze alokho ehamba ayochecka udokotela wakhe aphinde abuye. Uma kusekhona la abakubonayo sithi buya futhi. Then kuze kufike la ukuthi hayi that ama cancer cells are undetected, then ke bese sithi kodwa hamba uye ekhaya ufike avoid this njengoba sengishilo, avoid dairy products, avoid ukudla oku gluten laden like abo flour kanjalo, avoid ukudla inyama kakhulu inyama eyosiwe. Inyama eyosiwe ayigayeki kanti iyathandeka, imnandi. Uma uyidla kakhulu ke ngeke ukwazi ukuavoid, buya uzokwenza icolon hydrotherapy, le sikwenza icolon irrigation, then uzoyidla kodwa uzoyikhipha futhi at some stage at least kanye per quarter, once per quarter uzokwenza icolon hydrotherapy. Then uyazi ukuthi umzimba wakho noko awuzuhlala nama toxins amaningi emzimbeni. Right. You mentioned ukuthi umuntu ahamba kudokotela wakhe, ukusebenzisana kwenu nodokotela, those westernized ones,
ukubona kunjani at this point? Ayikho indlela ukuthi singasebenzisani. Yes. Kufanele sisebenzisane noma kanjani. Ngicabanga ukuthi umbonile omnye udokotela la ngaphakathi utrainwe ku Western medicine. Ngoba thina belaphi bendabuko kukhona la singafinyeleli khona. Noma uyathanda noma awuthandi. Fanele siqale nje ngokucheck ama vital signs. Yes. iBP, your sugar, your pulse, you know. Lokho usakufundiswa ku Western medicine. Thina we didn't know how to check that. Kodwa mhlambi yayikhona enye indlela yokubona ngamehlo a spiritual. Kodwa lokho manje sesikwenza nabo ukuthi okay, before nje uqalise ukwelapha umuntu ufanele ucheck ama vital signs, wa-check-ke, then uyazi ukuthi lo iBP yakhe kangaka, how do you treat that one? Ushukela wakho kangaka, how do you treat that one? Umnikani into azoyidla, yabo yonke lento le. Right. Umqemane ifika kanjani? Nitholakala kuphi? Mhlambe amanye ama branch enu akhona. Noma umuntu esazofisa noma ekhona izimo azibonayo kuyena nje ukuthi I know akusenzeki ngendlela okwenza ngayo angazinakekela ngazo ngazibonakala kakhulu. Kwamqemane sitholakala number 80 Quinton Smith Road eKloof. Uyila ibranch ethu yokuqala leyo. So esibili ibranch iseGanja Village. Ganja Village isendaweni yaseMbumbulu ngaphansi kwenkosi uMakhanya. Esizweni sasezwelibomvu esigodini sasemtamtengwayo endaweni ekuthiwa kuseGanja Village. Eyesithathu ke soyivula unyaka ozayo egama lakhe township. Shout out to the South Coast. Yes. Sengivala mhlawumbe siphinde nje izifoni ezilaphayo and the process you use and your final words. Okay. Senza i-colon hydrotherapy lapho sisuke sikhipha ama-toxins ku-large intestine. Kanye futhi nokuthi sikuneze colon cleanse, sesidila ke ne-small intestine ke lapho. Then ke sidile nama-parasites. Sikhipha ama-parasites emzimbeni wakho, siwabhinde, siwakhiphe through istool. Bese senza futhi ozone therapy, sifake emshinini we-ozone, usuku ukhipha ama-toxins through iskin. Kanjalo futhi nesona, la niyakwazi ukuza niyicouple ningene nobabili, sinifake sinivale lapha kwisona, nixoxele kamnandi indaba zenu kodwa sibe sikhipha ama-toxins through iskin. Kubaluleke kakhulu. And then khona izifo zabantu besilisa. Yes. Siyadila futhi nezifo zabantu besilisa, sizama uqeda i-gender based violence. Ngoba uma ubaba engasaperformi ekhaya, isikhathi esiningi omama baye bathi kushuthi ubaba uyacheata. Njengoba echeata kushuthi mina ubaba is no longer interested in me. Sine herbal tonic esibiza ngokuthi amandla endoda la ekhaya. Then bese kuba khona enye njengoba siqala ubusika abantu bayagula abaphathwa imikhuhlane, sihlanganisile ke amakhambi, sine stimune ezostimulate umzimba wakho ukwazi ne-immune system yakho ukuze ikwazi ukufighter whatever engase kuhlasele during the winter season, stimune. Nokunye ke kuningi kakhulu osimos, ziningi kakhulu izinto esinazo la ekhaya. Gogo siyabona kodwa la although sasikhuluma le ndaba health yonke kodwa igceke kuthiwa udeda ngendlala, right? Kuyaphithizela abantu, so sizokwazi nje ukuthi ngaphandle kwe health what else goes on here, sibonele nezitshalo and umphakathi unamukele kanjani la? Umphakathi siyasebenzisana kakhulu nawo. Just before you came in, bebekhona bezothenga ispinach, bezothenga nje izinto eziningi nama herbs. Basupporta kakhulu emphakathini. Ngiyafisa nje nokubonga nakusibonda wethu, kusho umuntu osigadile la endaweni ubaba ukubheka.
siyayisithi uma unenkinga kune WhatsApp group that was created mawukhona nje ongakuboni kahle ukhuluma la ku WhatsApp group amadoda la ayashesha afike qatha lapho makhona okhalayo endaweni so umphakathi obambene ngendlela emangalisayo nathi sayithola kakhulu support bayafika bezochatha bazofika bezothola our herbal medicines our herbal tonics ngokuhlukahlukana ukuthi umuntu ngabe uphethwe yini not only abalana ke ngesisikhathi khona umuntu oyayezwe ngomqemane bese yafika esukakude even from as far as Eastern Cape bafika abantu la beza la kwamqemane especially kumqemane lo oseKlofu yona ke umqemane oseKlofu uke accommodate abantu even from overseas go Canada UK bafika lapha kwamqemane ababelievela ku indigenous health system. Kubantu bakithi nje labo esikhula sichatha ngochatho sikhula sigquma simboza ngengobo ukushunqa ibhodo lapha bake bakamuli kanjani ukuthi hawu nawe ngizofika la ngizochatha umshini kade noma ngiqhuma ngomshini ngiyaqhuma ekhanda lengaphandle ngiyaqhuma ngene eboxini thizeni bake ireaction yabo ibe kanjani lapha obaba isikhathi esiningi baqale basibuza ukuthi uzochatha wena bese ngithi la kunama therapists azochatha abantu besilisa bazokwazi ukuthi bachathe abesethi hoy mina ngiyakwazi ukuyichathela ekhaya ngochatho lwami ngithi mina kuhle lokho kodwa kuloko wala ekhaya yebo khona sichatha ngamanzi kodwa uthatha ihour lonke kuqoqe konke osekwake wakudla nje ku system yakho then ke bese sithi cha ngena baba ke uzibonela awuphuma yena sethi yonke lento ibihlelephi konke lokho engikubona la kade kuhleli kuphi ngoba yebo uchatho lwakho yalisebenzisa ekhaya mhlambe namakhambathini kodwa mesefike la amangala ukuthi hawu mina ngihamba nje kanti kuninganga kokula ngaphakathi esiswini sami so ke cha abaningi bafika bengabaza futhi benamahloni becala ukuthi bazochathwa yimina mase bechathwa ke izingane lama therapists akhona hayi babone ke bese satisfied ngendlela emangalisayo kuze kule aphatha ukuthi khona imizamo esiyenzayo uyicleaner nathi emakhaya how effective are those ways because siyachatha emakhaya ukhipha inyongo kwenziwe lokho are they effective enough? They are very effective nako yabo ukuthi phela iqiniso babuka indlela esenza ngayo thina abantu base-Africa base beyakumodernize kwaba babuya kungconywana ke kunalokho kwethu kodwa mawukhumbula kahle akhona amakhambi akudonsayo yabo uze kuthi umuntu uyadonsa yabo isikhathi esiqolo kanje yebo kushuthi indlela abakumodernizele kodwa kwethu yonke lento njengoba sesikhuluma ngosona uqhuma ozone hydrotherapy uqhuma lokho baqopele kuthina bona bakumodernize bakufaka emshinini kwaphela nje sengicishe ngakhohlwa la but still on that modern part we earlier we spoke about genetically modified food and the disadvantages that has on our bodies. Why do you think it still carries on even today even though we are aware ukuthi it's not good for us? Siyethemba ukuthi inina irevolution yenu ke lofana iqale nina abantu abasha thina siyanitshela ukuthi khona into wrong eyenzakalayo yokuthi ukhona ama seeds baqala lapho ngokuthi nje bakunikeza ama seeds are genetically modified then ke ugrowe uyear 1 umbila wama seeds are genetically modified uyaye ube kuhle mhlambe khipheke ikhwebu noma zo 3 you know uye 2 zibe u2 uye 3 sesisodwa uye 4 sesekungaka istock sesisifushane akusekho yonke le yanto le umhlaba wakho becomes depleted awusenayo ama nutrients adingekalayo then ke ugcina umhlaba wakho ungasaproduce lutho wrong into yeGMO sesibeka kunina ke abantu abethu ukuthi njoba seninalo information nizowenzani about it. Hayi onezindlebe uzwele this is Chilling with the Zulu Man igama khohla mfazi ozwedelela indoda maduba ishiya mkhonto koza mazolo until next time subscribe like and comment thank you very much.